Hayibo. Amahle ingane kaba. Ingane yami baba. Ingane yakho baba. Besamke. Amahle ingane kaba. Angiyazi lento akhuluma ngayo, angiyazi. Angimazi usukhuluma ngani mina. Ukhuluma ngani vele wena? Ukhuluma ngani? Samke cehle Hayibo. Ngichazela bafo. Ngisamba nestory ukuthi Okay, awuqhubeke. Emva kwalokho nje mfethu wakhulelwa kuSamkeni Hayibo. kwawukuthi phela manje wehlisa umasisho. Uyaqhubeka. Emva kwalokho mfethu kwawuse ukuthi uyangitshena kuSamkeni ukuthi mfethu ngeke akwazi ukuthi atshene wena ukuthi mina ingane yami yabo. Ngazama mfethu ngayo yonke indlela mfethu ukuthi manje mfethu ngifuna ukukutshena Bram ukuthi manje yena usisi mfethu. Yini ekwenza umtshele manje if ingane eyami? Nasakhe ngitshwala amasimba wena. Ngitshwala amasimba wena sana. Ngitshwala amasimba wena sana. Umoya bafo. Yini cha bhuti Ngitshwala amasimba wena sana. Ufuna ukumasha umndeni. Yes ngikhulisela wena ingane ngitshwala amasimba wena. Cela uhlisa umoya nkabami, cela uhlisa umoya mfethu. Samke. Musa mfethu ukuvumela amajitha azolwa alwele into oyaziyo. Yayizwa lonto le. Amajitha angangalwi alwele into oyaziyo. Mawukuthi wena uyavuma manje ukuthi ingane eyakho bafo. Kusho lokho. Mawukuthi uthi ingane eyakhe futhi ubaba. Ukusho futhi nalokho because into esifunayo la siswami ukuthi silungise lento nengane imazi ubaba wayo wangempela mawukuthi ngempela kufanele imazi ingane. Yayiko lonto. Mina engifuna ukukwazi kugodwa futhi khona umuntu ongafike amithe 9 months wonke engazazi ukuthi umithi soba. Bafo. Ukhona yini umuntu ongamitha kanjalo? Ungayimfebe. Okay. Kodwa bafo. Samke. Ulalile noSakhe. Yeah. Yes, siqale lapho nje. Phendula umbuzo kubuzile uMandla. Samke ulalile na noSakhile. Akazazi Samke ulalile noSakhile yebo noma cha? Kwaba just into ayiphelanga ngisho i-hour. Ngitshwala amasimba wena. Ngitshwala amasimba wena. Ngitshwala amasimba wena. Yebo, ubuvela ufuna lokho angithi. Ubuvela ufuna lokho. Ngitshwala amasimba Ubuvela ufuna lokho angithi. Indaba ukhuluma izinto esesidlulile kuzona. Indaba ukhuluma ngezinto esesidlulile kuzona. Manje No, guys, wrong lo muntu lona. Sengazayilethela ku TV. Ufuna ukuzomosha umuzi wami la phambi kwabantu abantu bebuka. Muphi umuzi? Hambe wafeba unifeba noBrown la. Khuluma ingane. Unesho engakanani uthi ingane yakhe? Unesho engakanani uthi ingane yakhe? Okay, lalela bhuti. Even if kuthiwa like okay fine ke okay bengithandana nobhuti, ubhuti uclaim ukuthi sake salala lokho nto. Okay, shuthi kahle ngibiza ngesifo bengilala nabo bo2. So yena how come ezoclaim ukuthi ingane eyakhe? How come ezoclaim leyo nto leyo? Angilethe ukuthi leyo nkulumo naba nayo na. No, ubhuti angikaze ngivume, angimazi ukuthi ukhuluma ngani. Angimazi ukuthi ukhuluma ngani. Ngeke ngikhulume phela Samke, ngeke ngikhulume. Shuthi ngokwakho. Ngeke ngikhulume phela. Awufuni ngithi ngikhulume wena. Ngithi awufuni ngikhulume. Yes my brother, cela wehlisa umoya mfowethu. Ngicela wehlisa umoya. Nawe Bafethu, njengamanje ngizodlulisa isimemezelo nesicelo bafethu ukuthi siyanicela ngenhliziyo emhlophe bafethu ukuthi abantu abayeke ukuthatha icontent yethu bayenze icontent yabo ngoba leyo nto iyasilimaza kanti nathi la ekhaya asinaso isponsor esitheni siyazama nje lapha nalapha esikuhlanganisayo ukuthi sikwazi ukuthi sisize abantu bakithi lapha eSouth Africa balungise inkinga zabo nabangani babo. So siyacela kakhulu bafethu ukuthi nisize because kumele nize ku YouTube lani kuyikhona nizokwazi ukuthi nibuke khona yonke into leyo ukuthi nithatha icontent yethu niyoyiposta kwezinye indawo nisilimaza kakhulu ngoba kuthina akube kusangena lutho kanti egcineni khona abantu kufanele basizakale kulento esiyenzayo. Siyanicela kakhulu bafethu nikwazi ukuthi sisizakale kulo ndawo. So bafethu singakhohlwa futhi if ukuthi uyafuna ukuthi usidonatele ungasinika lokho ongangamandla akho lapha kuleli button elibhalwe thank you kulobo thank you naku uzobe ukwazi ukufaka ama banking details zakho ufake yonke into ukwazi ukuthi usiphosele lokho onesifiso sokusiphosela khona. Yabo le nto le kanti ningakhohlwa ke futhi ningakwazi ukuthi niphinde futhi nibe membership yala ekhaya sibe imember sibe ifamily yabo le nto le ukwazi ukuthi uthole episodes before idlale ngoba njalo ngolesibili la ekhaya sina uploada ukuthi kahle ngolesithathu mase si-upload full episode kuzobe kuyini just ama highlights ukuthi nibone ukuthi kahle sinikhanyisele ukuthi yini esobe sidila nawo ngawo lo wesithathu kanti ngolesithathu njalo ekseni ngo9 suke si-uploada ke full episode lapho kusubona yonke into esuke sidila ngawo ngalolo suku. So bafethu sinicela kakhulu ukuthi niqhubeni sitshengise uthando lwenu sithanda kakhulu into esiyenzayo so that's why sicela futhi okugcina ngci ukuthi bafethu umsebenzi wethu ngicela nihloniphe kubo umsebenzi wethu ukuze sikwazi phela bafethu siqhubeke size South Africa yonkana kodwa kwamanje mina ngithini ngiyaninqanywa nginithanda ibhadi so bafethu siyabonga.